ukuhamba kwaKhulebusi emhlabeni kwakuyisandla sami. And bengifisa ukuxolisa ngakho konke lokho sithando sami. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu esisikhipha izimfihlo nihleli noLungster. Namhlanje sivakashela ubhuti omncane othi unemfihlo afisa ukuyidalula kumuntu wakhe. Sawubona njani? Ngiyaphila mama unjani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo. Sanibona ababukeli emakhaya. Igama uSaneliso. Slishika. Alright. Sanibingelela nonke babukeli emakhaya. Kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo nihleli noLungster. Namhlanje sivakashela ubhuti omncane othi-ke nakunemfihlo afisa ukuyidalula kumuntu athandana naye. Unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo. Sanibona ababukeli emakhaya. Ngisuka le eHluhluwe njengoba ngikhona namuhla la ekhaya. eHluhluwe? Yebo impela mama. Usuka le eHluhluwe uzoxoxa indaba eyimfihlo. Iqala phi imfihlo? Mama kubi kahle kahle. Imfihlo nje iqala ekuthenini ukuze ngifike la kuwena nje ngizofuna usizo ukuthi ngikhulume. Kubi. Yabo nje angisebenzi nje ngikhuluma nawe. Okay. And nasekhaya imfuyo iyaphela. Hayibo. Kubi nje. So yaqala kanjani lento le izigcine isiyimfihlo kufanele ikhishwe? Ukuqala kwayo ma wami yabona. Kwaqala ngikubona kuyinto enhle kahle kahle okufanele ngiyenze ngoba ngumuntu othanda izinto ngokukhuluma nje iqiniso yabo. So ngenza nomculo lo mculo kuthiwa iHip Hop. Okay. And abantu engibukela kubona abaningi hlezi beyiveza abantu aba-right njalo masibabuka komabona kude kuhle noma ngihamba ama-event futhi mangifika ngiyabona lento abayiveza ku-TV bayayiphila yabo. And manje omunye wamajita wang-advise elinye ilanga ukuthi unoScoop Mathwasa wakhe ngala kaNongoma. Yini uScoop Mathwasa? Labantu laba abanamandla obumnyama. Okay. Angeke ngilisho vele igama lakhe ngako ngimuphe lami uthi uScoop Mathwasa. Ungamlethi nje la ya. Kuyafiwa manje, kuyafiwa. So into iqale ekuthenini umfowethu wang-advise ukuthi kule career yami emculo engenzayo ngintswempu because abantu bahlezi bengincoma njalo mangiperforma bayangincoma and bayangilandela nakwama-page yami yabo kwama-social media. So wang-advise ukuthi mangase kube khona okuthize sikwenzayo into zami ngaqhuma nami ngayibona ku-TV. Okay. Because vela ilona phupho lami le ukuthi ngicula ngifuna ukuthi ngiye ku-TV. Yeah, vele. So ufethu wangitshela ililanga uthi asiye ngapha Nongoma. Sahamba khumbula nje Scoop Mathwasa samthola entabeni nje umunye ubaba nje uhlela yedwa entabeni iyasabisa nalaphana nokuthi ngangiyofuna nangisazi kodwa alright ngoba lento angiyifuna yona imali yazi. Yeah. So uScoop Mathwasa safika kuyena lapha. So wangitshela ukuthi lento engifuna iyenzeka kulula indlela ayikhuluma ngayo nje wayichaza izinto elula. Nami ngayibuka into elula but manje sengayibona sengasile kodwa yona iyayinto elula. Because into angitshela yona nje ukuthi mina ngizomkhanyisela ngemali engango-R2000. Ukhona umuthi azonginika wona. Lo muthi azonginika wona fanele ngiphuzise lo muntu engithandana naye. Why? Ngoba kumele kube khona igazi kumele lichitheke kodwa kumele ngabi elami. Manje mawuphuzisa nakushona yena? No, angithi phela mangimphuzisa kumele ngimphuzise mase ngilala naye. Because na igazi lami lizoba kuyena. Ufithi yonke lento engenzeka kumina makuthi ngisacrifice ngami, kufanele nokuthi ngizobe ngisacrifice ngaye. Okay. Yabo. So sakwenza ke lokho. Ngafika nje anginika lo muthi ngayibeka ngakhanyisa nami because futhi ngase ngiphuthuma mina wayesemgxisha nje uthi baba
ngifuna ukusebenza manje ngifuna imali. Sahamba ke sabuyela ekhaya kaNongoma. Hayi umama ngamfica nje futhi wayesekhaya ngalela langa ngaba inhlanhla nje simfica ekhaya. Hayi hlale kube ntambama akhala umama athi uphethwe ikhanda. Abantu besifazane vele hlezi biphathwa amakhanda engawazi. Yazi and futhi yazi usathane hlezi eneqhinga lakhe because wavela wathi mase uphethwe ikhanda ngathola iplan ukuthi lento ebengiyiphethe ngisale sengiyisebenzisa. Angithi uphethwe ikhanda ngimtholela into ekhanda ke mina. Omnika into ekhanda. Ngamnika into ekhanda kodwa ngangamtshela ukuthi yani. Yena ngamtshela ukuthi into ekhanda because la phela futhi ikhanda lakhe ngangifake nephilisi lekhanda. Okay. Ngase ngafaka lento athi uScoop Mathwasa ngimphuzise yona. Le nto athi imphuse yona yathi ngayifaka ebusuku wathi kumele ngilale naye. And mangilala naye kumele ngimchamele phakathi. So no protection. No protection. Okay. Because kumele isebenze egazini lakhe lento le ukuze into zami izoba right. Ngokwakhe wayeshona ukuthi ngizoba nezinhlanhla. But uba nenhlanhla kanjani ubulala omunye umuntu? No phela angithi uyazi ukuthi labantu ababoniswayo abanamandla okubona bayakwazi ukuthatha inhlanhla zomuntu. Yeah, so shuthi lento ayengenzisa yona into kanjalo. Njengoba ngizokwazi ukuthatha inhlanhla zakhe. Mina noma yini ngizobe sengiyenza nje iyenzeka. So nalala ke kwenzakalani? Salala. Wavele wamitha kumama. Okay. So memithi umama ngiyaqhubeka ngiyacula futhi nami ngithola umsebenzi. Wangakaqhumi kahle lokucula but ngithola umsebenzi. Ama event nje ngihlezi ngihamba nje enginjwayele. Ngithola umsebenzi, hayi ngibona ukuthi hayi ngathi kuza kahle. Kuyacusha. Fika nomama ngitshela ukuthi ukhulelwe. Hawu konke kuhamba kahle phela makunjalo. Hayi kube right. Afona uScoop Mathwasa ngicabanga ukuthi umama wayenenyanga ezu3 emithi. Okay. Ngafonela oyena nje wathi hayi mfana sekungomumo ke manje yonke into isizohamba kahle. So wawumtshelile ukuthi khona okhulelwe? Angimtshelanga uyena ngithi shuthi wayazi. Ngicabanga kwami wayazi ukuthi njoba ethi angimnike lento mase ngilala naye. Shuthi akudabuli. Okay. Yeah, mase shela ukuthi into zakho ihamba kahle. Akhulelwa kumama. Wafona uScoop Mathwasa. Mafona angitshela ukuthi hayi umsebenzi wahamba kahle siyaqala ke manje siyasebenza. Athi kumele ngibuyele kuyena khona kumele ngizokuthatha. Hayi. Fike kuyena wathi angize ngedwa ngasamphatha umngane nami ngoba vele sengiyazi ke. Ngafika kuyena. Masifika nje kuyena wangihlalisa phansi ngengiqamba amanga wangihlalisa phansi. Wangitshela kwayima ngitshela ukuthi yabona ke le ndlela esihambayo ikanje. Ziyakhala manje. Usangajika. Ingane ikhule. Kodwa ngeke ibe right ngenxa yokuthi kwaba nalo muthi loya esasufakile because shuthi ayingamithanga ngendlela e right. Konke ukuthini mayethi ke nisangajika ingane ikhule? Kusho ukuthi le ngane njengoba imithi isangakhula ibe ingane or else ngisangaqhubeka nalento engithi ngizoyenza. Kanti umfaka isilwane? Into kanjalo. Okay, yaqhubeka othini ke? Angitshela ukuthi umnotho wami ulele kulengane ekulo mabhebeza wami sesiswini. Hayi ngimtshela ukuthi indoda mina ngifuna imali mfethu. Because manje uthi ingane yami vele izokhula kodwa ngeke ibe right akusekho ukubele emuva shothi. Hayi ayikho inkinga. Anginike nje elinye idosha. Yawo idosha nje libophe ngento ebovu. Neminye ke izinto zokuqhuma eceleni ngeke ngichaze kakhulu zazi njani. Nokunye ayithe ngizofika ngigqibe egcekeni. Hayi ngithathe lezi zinto ngibuyele ekhaya. Khona engakuchazanga mama. Yini? Wathi kuleli dosha lento ebovu. Wathi ngizoliphuzisa umama. Futhi impela. Okay. And yabo nje wasekushubile ke lokho because mangimphuzisa wangitshela ngizomphuzisa umama. Manje ngingamphuzisa ngimgade because ngeke siphele isikhathi esitheni engabanga nenkinga. Yabo. Okay, yeah. And inkinga wangitshela ukuthi inkinga yani ukuthi because sengiyazi ingane ngeke isakhula so inkinga ayisiqhamela ukuthi kuzokwenzakalani. Izophuma ingane. And ukuphuma kwayo izoqala ke into zamanje seziyalunga. So sacrifice ingane. Yebo.
kwakuba kanjalo nje simele ngisacrifice lami igazi or else lami. So hayi ngifike because ngaqale nje ngahlala nje laphela isonto ngingakamphuzisi umama lento ngisayibekile nje lezi zinto ngivukela kile emsebenzini ngathi akholwa uthi lonakele. Kodwa ngangifaka itifu nje yabo njalo ebusuku nje nginezitifu nje eqinile. Phela ucabanga lento ekuhlalele eqinile itifu mama hey. All right. Ngathi phela mayisonto masonto awuthungu. Umama wafika nje azongivashela because ahlala ekhaya kodwa ukhona endaweni. Afika azongivashela. Aphena vela khale ngekhanda. Buka. Yazi angazi mina kwenzakalani. Yazi wavela aphina wakhala ngekhanda ngathi hawo yazi ufike ekhaya. Yini ngisala ngathi uncinzwe lo muntu elapha eintabeni. Ngiyasola nami ukuthi because wavela yabuma sengibhansi ngiyayenza. Wayivela phansi wekhanda anginike igunya lokuthi ngivele ngimnike lento yami. Hayi ngimphuzisi. Silale. 3 eintatha. Hey. Akhala ingane yabantu mama. Yakhala. Singiyabheka khanyisa ugesi kwenzakalani uyayibhaquza lempedeni igazi ligcwele umbhede manje ama ngisazi ukuthi ngenze njani seyiyathusa phela lento mina ngazi ngiyibona into enje yebo bizo ogogo ngibiza umani lapha endlini bamemeze beze bamthathe bamphuthumise bamnyise esibhedlela but mabefika esibhedlela abasho kodokotela ukuthi hayi into eyenzakalile ile so ekhaya basola abantu ukuthi hayi shuthi kunabantu abangathandi ngalingane nani nami ngafakazela lokho since besola abantu hamba nabo ngawashaya ama event ngenze yami ke event hayi nothi ngawashaya ngenze yami imali yangena ema wami iyona yadlala wena yazi uyadlala ngangihamba ama event abantu mina mahala ngifike nje ngiperform ngijabula abantu kodwa ngathi mangenze yami nje yokuqala nje hayi tshela ake angathi nje umculo odumile nje vele kade waduma lapha iguilt ayikho yini ukuthi ke na ulimaza umuntu omthandayo waphindwa walimaza nengane angeke qambela manje bingasekho yaphela nje yabo lo ngiphuma kolanda umuthi lapha ngisahleli ngicabanga ngathatha khona isibindi uthi vele sekunje konakele akukho kubuyela emuva manje ke why ke usuzo confess inkinga phela mama uthi yazazi izinto ukuthi uyakwenza into zobumnyama ehlezi izovelela ekhanyeni ndlela thizeni because manje into enkinga ubaba uyagula ekhaya and nje obegula ugulela ukufa nami ngisasebenza usuphelile umuthi angazi noma umuthi ophelile kodwa nje ngiyafa amabhadi nje ngiyafa amabhadi wonke umuntu nje ngathi udlalela kumina manje so ubani uku-advise ukuthi fanele ukhulume nomama sekhaya cha ngizokuchazela sofika lapho before hayi cha ukuthi ngisanetrauma ukuthi ungamithisa umuntu uzothatha ingane mama ngeke uunderstand amadoda ngoba ngisabanye abafesi bayakwazi ukubamba imoto yemali umuntu ayinikele nje ukuthi mina ngiyofa namhlanje okay qinisile all right angithi bengisebenza ngosta ama event so into yokuqala nje yenzeka kwavela kwaphela umsebenzi ngathi hayi shuthi makuphela umsebenzi lento yami sifuna nginaka umculo kuphela ke manje kanti ngishaye phansi axabana team yami engisebenzisana nayo bamithiselana intombi amajida adlelana intombi yaxabana nje indlela ukuthi manje ngeke sakwazi ukuthi team yami isebenzisane okudlula ongamele kutholakala abanye abantu abasha ngisho yonke lento kumele ngiqala uma phansi ngithola abantu abasha inkinga ke imali ke manje ingekho ngaphela imali imizakalula ngiyayispenda mina ibikhona nje ihlezi iningi ngiyayispenda futhi hayi kancane manje hayi no siyancipha ayisekho ke manje yilo inkinga yami ayisekho ekhaya kaxatshwana kunomsindo ongapheli and njengoba ubaba egula uma uke uyasonta uma wami
and angazi ukuthi indaba kusatha isikhathi eside ekonzweni ukuze kuvele nalezi zinto ukuthi ubaba njengoba egula kuthiwa ubulawa yimina. And manje sengathi mina othakatha ekhaya cause wonke umuntu ukholwa ukuthi yimina lo wenze ububi. Uma nje ufike wakusho emndenini ugcwethu esontweni bamprofethelile kwathi ubaba njengoba egula inxa yami. Indaba kuthiwa wena, is it because lento yenzile? Impela. Kodwa uma bamtshelanga ukuthi ngenzani, bamtshelile nje ukuthi yimina. So manje ngoba ufuna ukuconfessa kuyintombi yakho izosiza play. Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe mangaconfessa kuyona ingazama uyayona ukukhuluma ekhaya ibatshela ukuthi ngenzani because kunzima ukuyiceba. Iqiniso nje linjalo. Nisathandana nayo? Sathandana. Cabanga uzofila kanjani ezindaba ezibhlungu kanje? Mama. Ifame yakho ke nepower ilast isikhathi esinganani? For a minimum of 5 years beki right. Bu right. Manje asho ngani inyanga uthamba umkhulelisa futhi uthole enye ingane? Ayichazanga ukuthi sengifuna ngenze njani. And into zami njengoba ibheda nje manje bayinamba yayo angisenayo. Manje ninazo ezinye ingane? Aninazo. Anginayo ingane mina. Awunalutho. Kahle nje ngingafuna ingane nje ngiyifuna. So tell me ke ingane yakhathe iphuphuma naye yenze njani? Naye kwase kuyingane noma kwaba imiscare? Kwaba imiscarriage kwangakabi ingane because ayisanenyanga ezintathu. Oh. And asikwazanga nokuthi nathi ekhaya sifihle igcikeni but kwaphoqa ukuthi angazi bayenza kanjani because kwagcwele igazi nje emzimbeni. Mebefika esibhedlela bamtshela ukuthi sisiphuphumile. Base kuphoqa ukuthi umama mawuthi uzobuya ekhaya ngikhiphele imali embuzo ukuthi bakwazi ukumgeza since kuyingane yami. Yona nje ukuthi sisu base hayi asiphuma bamclean. Okay. No, asimthinto othandiweyo wakho umbikele ngalolu daba. I don't know ukuthi ngaze uzofila kanjani ezwa ukuthi ke wenza into enihluku kanje kuyena. Ngiyacela mama simthinte. Asimthinte. Hello? Hi njani? Njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la ka Black Life TV kuhlelo luthi sikhipha izimfihlo singawazi ukukhuluma? Yeah, singakhuluma. Okay, la e-studio ngihleli nomuntu othandana naye uthi unemfihlo afisa ukutshela yona. Okay. Ungimabene. Sawubona umuntu omuhle. Philo. Ngiyaphila sithandwa sami wena njani? Ngiyaphila. Ngizolanda Black Life. Ngibona lo. Ngixolele Themba lami, ngixolele mama ukuthi ngize ngikise kwa TV ukuze ngikhulume nawe. Isibindi sokusho lento engifuna ukisho bengenaso. Mama kahle njoba siseyinkingeni nje yimina yabo. And siseyinkingeni sesibanike waphathi nenkinga engane manje siseyinkingeni mina bese sisho. Yebo Themba lami. Ngikhulumela zona zonke lezi inkinga esinazo njengamanje ukuthi kahle inxa yami. Njengoba ngingasebenzi nje nobaba egula. Inxa yami njoba kukanje. Ekhaya izinto zimaphekedwana nje inxa yami. And bengenaso isibindi sokuthi ngizokutshela buso nobuso. Ingakho ngize ngazocela la ku Black TV ukuthi bangisize. So ngifuna ukuthi ngihambalaza ukuthi ngizokusizeke ngizofuna nami. Bengicela ungakuthathi nje ngokuhlambalaza mama, bengifisa ukukhulula inhliziyo yami nami. Iphole. Anginako ukuthula ngaphakathi. Mhlambe ngiyokuthola mase ngikhulumele oludaba enginalo. Izophola izofanga ngapho usuke ku-TV wami ngizokhuluma ngami awazi ngami khona. Mama ngizama ucreate ukuthula la. Because manje ngifuna njengoba uthi-ke wena njengoba ubaba wakho unenkinga ngenxa yakho yini lo yenzile pho? ngoba mama lento nawe yakuthinta mama. Ngenza isenzo Phela ukuthi mina ngithinta kanjani? lalela sithando sami. Kahle ukuhamba kwaKhulebusi emhlabeni kwakuyisandla sami. Hayibo. And bengifisa ukuxolisa ngakho konke lokho sithando sami. Uyisandla
Sithanda sakhonzelani ngiphathele phela ukuthi kwakuyinto sakhonzelani. Ngangizama nami dala ngangifuna ukuthola umnotho ngendlela esheshayo sithando sami. Uyazi njengoba nginale career engizamayo yomculo. So bengi-advise-ile ukuthi mhlawumbe masingachithi igazi indlela thizeni kodwa kumele kube lami izinto zami ngahamba kahle. Ngiyakhumbula naye ngaphuza ukuthi awunazweni isandla kwayo into eyenzakalayo wathini ngekini wathi cha awunathanda ngaphuza I think ngaphuza 3 times walibela ufikile. Kwangekho lula ukuvuma Themba lami. And cha mama njoba ngikwazisa nje ngifisa ukuthi ngiqale ngithola uxolo lwakho mama because kwaye mina ngikwazi ukuyixolela manje. Njoba uzungibona ngiza kwama TV na nje kubi sithandwa akulaleki. And ngiyazi ukuthi ukuxolela nje kuzoba nzima because nawe ngiyazi ukuthi ebusuku awulali hlezi ukhala ngayo ingane yethu ukuthi iyakhalela emadlebeni kodwa ngithule mina ngakutshela ukuthi yimi. So ngako ngizithi ngicela ungixolele namuhla baby. Ngizokhuluma nawe ngizosho nje bona ngizomhlangana ukujela namhlanje. Themba lami. Themba lami. Into engenza ngikutshele ngoba ngiyakuthanda so angifisi ukugcina imfihlo phakathi kwethu. Le yangidla mama. Uthando lezi iqedele day umjenzi uhambe uyoganonje amanyalo wenzi. So nje ayikho ngizokhuluma nawe ngizela namhlanje ukuthi ithi number yakho njengoba manje ngizofuna yami ngizokwenza the same thing. Iye Masemba. Mama. Hayi kabi hayi ngamaje mama. Hayi ngamaje. Ukuthi ngiyanyisa kodwa ifuzo ukuthi awunasebenzisa yonke into engala olibela ukufika ngile isima sakho. Ngakubuza I think ngakubuza 3 times ungangiphenduli into ethile so nje ngizofuna nawe trust. Mama kancane mama yazi. Mama ungisize mama. Ufuna ukuphendula umtry? Ayomphinde mama ngeke. But you understand the frustration yakhe? I understand futhi uchazuke kufanele. Like you understand indlela afila ngayo ukuthi hello? Hello? Hi, ulungisa lo okhulumayo. Hello? Yebo. Ulungisa lo okhulumayo angazi noma ukhathekile yini noma ulivalela ucingo. Ngilichophile ucingo ngoba ayikho ngizoyikhuluma nomuntu ongibulala. But-ke uyamuzwa ukuthi-ke na uthi fanele nilungise izinto khona izohamba kahle into zeni nani. Into engizoyilungisa naye sengamthemba ngempilo yami ngoba kusho ngiyami impilo usengayithatha. Ngikuzwe uthi-ke na i-relationship iphelile. Hayi iphelile ayikho into engizoyikhuluma naye bese kuvele kubheda vele bese ngiyakho into ade sikhuluma naye kade i-right. Relationship ethu nje besimadekedeke nje bese ukukwenza vele. Khulumele mama. Abazali uzobazisa ngalolu daba. Uyena kumele ahambe utshela abazali bakhe. Uzohamba batshela abazali. Angeke ngikwazi. We babulali ba. Cela umkhuluma. Okay. No, but-ke if wena kudinga i-counselling for lokho singaku-offerisha i-counselling okunye-ke shuthi-ke nayo be up to wena. Alright, siyabonga kakhulu. Okay, siyabonga kakhulu. Umuntu ayifake enkingeni mama. Angeke ngidlale ngaye. Usanda kumtshela ukuthi ulahlekelwe ingane ngenxa yakho. Samele alawe wena for 5 years bukwazi lokho for more than 5 years. Ingane ibihlangene naye bebe1 manje yalahleka and mayeza ukuthi-ke na kanti-ke na izihamba nje ingenxa yakho. Ucabanga ukuthi fanele enzizwe kanjani? Cha yena angimcasukele mama ngokuthi acasuke kodwa phela akwazi ubudlelwane bethu kuphela mama because njengoba mina ngifuna uconfess ngoba ngifuna ubudlelwane bethu bube ngeweqiniso bube right. Myeke go through ama emotions. Myeke aye kwi counselling. Myeke akuthuke afile yonke indlela uyayideserve and fanele batshela abazali. Yona inkinga ke leyo mama. Bengithi kuzoba ngcono mekhona manje angeke ma ungibulala umama na. No, it's good ukuthi akubulale khona next time.
khona next time uzocabanga before wenze such things. Because at the end of the day, chances are ungase futhi aqhamuke lo mkhulu ngoba phela usanayo inamba yakhe. Angase aqhamuke futhi athi asiphinde. Angithi uzophinda. Angithi wayiphila impilo. Bimnandi angithi. Hayi yona imnandi yona athi manje akusekho umnandi. Akumnandi because ayisekho but ingase kuthiwa nansi iyabuya. Cha ngamnandi imali mingabuya mama ngiphiki. Okusho ukuthi ungakuphinda futhi. Cha. Khuluma iqiniso. Okusho ukuthi ungakuphinda futhi lento oyenzile. Hayi mama hayi akukho njalo yabo manje ngisifundile isifundo manje. Yabo manje sifundile. So thatha ke induku zakho. Maye mina ngifisa nje ukuthi kulunga izinto zami. Ukhlisa imosi kanjani ngamane ngiyosebenza ke ngeke kwamculo okungcono. I think ke na akabona ushintsho kuwena because right now nomculo usezonyanya. Akabona ushintsho kuwena ukuze akwazi ukuthi aphinda kuthembe. Because yabonga ngoba ethi ngiyaphinda kuthembe ngempilo yakho uqinisile. What if beshona naye shona nengane? Hey, ungayikhulumi lo nto because ngicabanganga. Yabo? Uqinisile mayikhalela neyakhe impilo. Mina sekuduma imali nje. Wena shintsha indlela zakho. Yo, ithi ngabankulu ngabusazekeka le inzima kakhulu but asithembe ukuthi ke na bazokwazi ukuthi bayisolve njengemndeni nomndeni uzozwisisa ukuthi hayi ubhuti omncane wayihayihwa imali ayithanda imali kakhulu. Imali impande yesono. Imali impande yesono. Imali ingakwenza udayisa umndeni wakho ne. Nomningi ngaphezulu hey. Usaqhubeka? Cha sengiyasho ukuthi imali yona ngiyayihlonipha nami manje ake. Hayi kabi. So Black Life TV siyabonga kakhulu ukuthi nibe naso lesi siqephu esikhipha izimfihlo. Please don't forget to share, like and subscribe nibe nosuku oluhle. Is the Black Life TV